nesikhombisa abantu nenkosi masiguqe isithandazo. Amen. Ya, khona kufanele noma kuyasinda kuyehlela ukuba imithwalo angibingelele enkonzweni, angibingelele umshumayeli nomkhokheli abasemoyeni nabasenyameni. Ngincome ngincome uJehova, yebo ngincome uJehova. Ake ngithi ukulibeka eceleni kancane unyazi wezulu, ake ngibeke lona uthingo lokubathiya, kuye ngibeke lona ngendlela esiphiwe ngayo. Siphiwe amagagu okucula, siphiwe amagagu okushumayela, siphiwe amagagu okufunda, siphiwe amagagu okugijima, siphiwe amagagu okuhlabelela, siphiwe zonke izinto. Kodwa uNkulunkulu sibekela ukuthi-ke nalokhu ongakwazi, nalokhu ongakwazi uyodishwa khona. Nakho kuyofuneka ukuthi ungene nje uzamazamise nawe khona lapho. Nathi sisodwa sasime eceleni kwechibi, kodwa akekho owayesifaka echibini. uNkulunkulu wathi wasicabangela yena ukuthi hhayi-ke ake ngimfake mina manje, ngimfaka yena waphuma ephila. Siyabonga-ke nami nginalelo themba elinjalo ngoba manje ukuguqa ngedwa kanje, hhayi bazalwane, hhayi usuke usungithwesa ijephe, usuke ungithwesa idombolo elishisayo. Kodwa-ke ngoba kusenkonzweni, ngiyakuthanda ukusonta mina, ngithanda phela nje ukuphuma ekhaya ngiye enkonzweni, ngiyakuthanda. Kodwa-ke bese kuba ukuthi-ke lapha phambili uzofika uthi uy'thele ebhodweni elibilayo, uy'thele emlilweni oshisayo, ube uy'thele futhi nakushukela nje, utanke kushukela nje ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga kusho ukuthi-ke ake ngibone mina uthingo lokubathiya ngokusibekela unyazi wezulu. Siyabonga Jehova, uthingo lokubathiya usenzela umsebenzi ngoba ukuba khona kwakho yikona okwaletha uNkulunkulu weza la emhlabeni. uNkulunkulu ube khona ngawe thingo lokubathiya ukuze sithole lolu nyazi lwezulu. Siyakudumisa-ke Jehova, yebo kunzima khona kuyasinda, kodwa-ke noma kusinda phela ngeke sithi ngoba siyesaba bese sithi akungenzeki. Ziningi izinto ezenzeka sizesaba ezasemhlabeni, lezasezulwini-ke cha mina ngingazesaba abazalwane bangcwele njalo. uNkulunkulu ungithandile nje ngoba emva kokuyeka kwami ugwayi ngakucabangi ukuhlala phansi nje ekhaya. Ngangacabanga ukuthi vele ngisuke ekhaya ngizala ngizoyeka ugwayi, namhlanje ngoba sengiwuyekile angihambe kohlala phansi. Yabuya inhliziyo uzelwe uyihlo nonyoko. Uma bengasekho nawe kufuneka ufe. Ngayibuza ngayiphendula, ngayinike yami inkantolo, ngabiza uShembe. Ngiyaguqa nami ngedwa noma ngingakwazi ukuthandaza nokuhlabelela nokwenza konke, kodwa ngiyaguqa ngedwa ngikubeke lokhu engikubona hayi uNkulunkulu wamukela njengomuntu osesemhlabeni, kuyangisinda-ke lokhu. Ngingacela uNkulunkulu wami ukuthi akakasondele akazongeluleka ukuthi kufanele ngenze njani, ngiphinde ekhaya ngohlala phansi. Singabe ngathi ngeke uthingo lokubathiya ingani limisele
lingimisele nangu uJehova ukhona ukuba alingilethelanga lolunyazi. Yebo, mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi sazohamba siyohlala emakhaya phela ngoba sashothi uJehova munye uphelile sinangu nosibani naye kwathiwa hayi ukhumbelwe uvukile nya emva kwalokho yabona-ke abantu abaphela nya angisho ukuthi baronge ningisize ngithi usungabusazi ukulandela ukuthi uzolandela abani ngoba loko owawutshelwe ngayo akasekho phela ubaba akasekho umkhulu akasekho uma engasekho umkhulu ubaba uphi akekho naye futhi ufume ngekho naye futhi umfowethu uphi akekho naye futhi esho ukuthi-ke kukhona le ndoda enye lena okuthiwa uJoseph lena yaba umondli kwangeyena ubaba kwangeyena umnikazi wezinto kodwa wayewumondli wonda emva kwaloko angazi-ke kodwa abafundi eBhayibheli bangayazi mina phela engingayazi mhlawumbe ukuthi naye le ndoda yagcina iphelele nje lapha entabeni yaphelela nje angiphindanga ngizwe ngayo ngabe sengizwa ngomama nengane nje kwaxa ayingane ngoba isiyasebenza hhayi wena mondli phela manje waphela kumondli wangena ehlathini nje waphela kanjani mina ngazi lutho olunye ngaye nalena kokuthiwa nayo liphezulu uNkulunkulu iyinkosi nayo kodwa manje kwaba yiyona yagcina kanti manje la sikhona thina sisendaweni yokuthi uthingo akuphelanga ngalo ukuze nathi kuphele ngathi akuphelanga ngathi lapha selibekela nalo unyawo osekufanele-ke manje sibambelele kuyona lona unyazi sithi uthingo lona unyazi hhayi bangcwele benkosi hhayi nginovalo luthe xaxa namhlanje angazi kodwa-ke ukuguqa phansi ngedwa phakathi kwabantu hhayi sengicela inkosi ibuzisene emzweni ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha inyazi lezulu ngizoshaya ingoma noma ngizongqongqoza ngengoma ka-149 ezulwini. Le ngoma ithi umthandazo wokubuyisa abadukileyo endleleni yenkosi, abangenamusa, abangenaluthando, abanganikwanga inhliziyo yobuntu, abanenhliziyo njengesilwane esingazikhuziyo. Sibathandazela ukuba babe nenhliziyo nothando. Sibathandazela kuJehova unyazi lezulu. Amen. Ngoba abantwana benkosi sikhumbula inkosi enkulu yasephakameni, uthingo lamakhosazana. Inkosi yayinothando, eyayihlezi isibuyise kwedukeni. Yayithi noma mayikhokhela isikhokhele ngothando. Amen. Angiphiwanga ukugago ukuhlabelela, kodwa i-keyboard uma ingishayele kahle ngizozama. Ayibonge inkosi. Ngibona nothisha ubhizi up and down sekunyango phansi. Le nkosi lena abantwana benkosi esikhuluma ngayo sikhulele kuyona. Siqala nje ukuhlakanipha, sihlakaniphe ehliziyweni lesihlalweni. Ney'hlabelelo zayo futhi siyayikhumbula. Ngiyakudabukela-ke wena ongawezwanga lawa amazwi ayayihlezi wakhuluma phakathi kwethu singamaNazaretha. Ngoba ngisho ukubhabhadiswa ngibhabhadiswe kuyona inkosi uthingo lamakhosazana. Waphela kuleli bandla ufike ubusiswe mawusewumntwana
bese kuthi mase kushaya isikhathi sokuthi usukhulile usuyakwazi ukuyithathela isinqumo uphakamise izandla zakho ukhethe inkosi ungene emanzini. Amen. Le nkosi lena yayibathanda abantu. Ayikho inkosi esekuphakamele engabathanda abantu, kodwa yayithi umuntu mezobika usizi engakhali kuyona, ngoba ethene uma ukhala nami ngizosuke ngikhala. Inkosi-ke le eyahlupheka kakhulu ihlushwa ngamaNazaretha. Ney'hlabelela inkosi isizoyishintsha ibhantshi zazibuhlungu, kodwa sasingaboni ngoba sasibancane. Yabona yayikisha udlawu lezulu, thina sinanelwe ngoba eyithanda ukuhlabelela. Sinalela lokhu ukuhlabelela, kodwa uma usukufunda manje usumdala, ethi sengishile sekwenele, hawukela umoya wami. Singaboni, babebona kodwa abantu abadala. La kawakhuluma khona sisegibisila, wathi maNazaretha, sengicabanga nokuhamba. Wathi kodwa uma ngihamba emva kwami ngizoyikhotha imbenge yomile. Wathi nobona niyofisa ungimba. Kwakhala bonke abantu ethempelini. Yabona ukuthi abantu sebeyakhala, sebephatheke kabi. Wayese izama ukuyi-ayina ubaba lento ukuthi ubengaqondile kabi, kanti ngempela uNkulunkulu uyakhuluma, akadlali. Alikho izwi elikhulunywayo la ngaphakathi abuye athi uShembe uyadlala. So bantwana benkosi, ngiyanxusa nje uNkulunkulu, ngiyanxusa ezulwini ukuthi makusuke kukhulunywa lapha phakathi endlini, ngoba siphendukile singamaNazaretha, sililalele izwi likaShembe. Yonke le ndaba la iBhayibheli lethu leli lamaNazaretha. Isihlabelelo lesi uma usuke uxakekile unosizi, ngothatha isihlabelelo usifunde, uhlabelele. Khona ivesi ozoqondana nalo elizokududuza nelizokwakha. Nazi iy'ngoma zala ekhaya ziwumthandazo zizodwa, ngoba ihlatshelelwa noma ikuphi. Iwumthandazo iyodwa ingoma. Uma kusuke kuhlatshelelwa la esontweni sokuwumthandazo, sicela uNkulunkulu ukuthi Jehova sihawukele. Kodwa bantwana benkosi, ngiye ngibatshene abantu abanenhlanhla nabaphendukayo, nabantu engiye ngibona ukuthi babuthanda ubuNazaretha. Ngithi bafowethu, idwala elibushelelezi leli liyabehlula abaningi. Uma ufuna ukusilandela boqala uthenga isibindi sokuhamba ngale ndlela yasekuphakameni, ngoba abantwana benkosi siyahlupha. Sifike sicela uShembe, sisukela uShembe sizokhetha uShembe, base sizojeka umsebenzi wakhe. Lalusho njalo uThingo lithi lento lena ineziqu ezine, zinhlanu-ke namhlanje. Uma uthi uyimisa ngomlenze owodwa uyibona usuphandle. Idwala elibushelelezi. Uma ungaboni kahle, othatha ingubo yakho uhlale ekhaya, ugoqe ubeke esuitcase-ini noma etrankini, uhlale phansi, uthandaze ucele uNkulunkulu ukuthi akubonise into eyiyo, ngoba uma uzothi uzojeka lento izokushaya phansi. Uzothi uthi kanti uthi wena ufuna kusha abantu, kanti kade ushile wena. Akuyona abantwana benkosi indawo yokuzondana le, indawo yokuthandana, ngoba lobu buNazaretha buya ingubo yakho noma ngabe usulele othuni lomhlaba. Kodwa uma ungaphethe kahle nokuthi ujeke umsebenzi kaNkulunkulu, ngeke uye la kufanele uye khona, uzolahleka endleleni. La sikhulele la esontweni, abazali bethu ibona abaphendukayo ngesikhathi senkosi inyanga yezulu. Thina sazalwa sesizalwa amaNazaretha. Ziningi izinto ezizaziyo nina eningazazi eniphendukayo. Lo mkhokheli lo hlezi la phambi kwenu wabuyiswa uThingo lwamakhosazana. Ngaba nimazi, mhlawumbe nathi ukucabanga kwethu ngabe mhlawumbe kuyaphela ukuthi asisamkhumbuli kahle, kodwa ngoThingo lwamakhosazana ukhona la phambi kwenu, uyaphila futhi.
Manje sike silinde Nkosi yami, manje akayena umkhokhelo eyithatha. Umkhokhelo ohlala esaba. Sithi ngelinye ilanga siyafisa guqe phambi kaNkulunkulu. Njengoba kuyikhumbuzo. Ayikhuluma indaba kaShembe ukuthi uShembe uthingo lenkosazana lambuyisa kuphi. Baningi abantu ababenza izinto kulomkhokheli. Abanye sebahamba emhlabeni bafika bazobulawa iy'mbuzi becelele intethelelo. Bejeka umsebenzi kaShembe. Manje wena uma ujekile uzoyaphi ngomhlawuphela? Mhlambe awunazo ney'ngane ey'kholwayo. Uzothi uma usubhajiwe, mase uthandazele ubani, ucelela ubani intethelelo. Umsebenzi kaNkulunkulu bafowethu lona akuwona omuntu. Ubona ukuthi noma ngabe abantu bathi benza izinto zabo azenzeki ngoba umsebenzi kaNkulunkulu lo. Asuphatheni kahle, asiphathaneni kahle, siphathane ngothando. Shaya-ke Bhemu. Shuthi ingelosi yami iyatholana nekathisha ukuthi abe seduze. Ingoma ka-149. Uyasa besitshena lolu thingo bantwana benkosi khona lo mhlangano lo wokugcina ka-2010 kaJulayi la lihlezi phezulu kuthiwa ogogo laba sebekhulile umthandazo bazowenza ezansi, laba abantu abasebasha bazowenza phezulu ekuseni nasemini, ekuseni nantambama. Sekuthi simile-ke la sibuka imigidi yesilungu samakhosazana. Seliyabona ukuthi seliyobusisa imigidi, sebeyolalisa inkosi ngaphakathi. Seliyabona ukuthi simile lana ey'ncingweni, kwakusaqalwa-ke kubiywa nge-blocks lapha ngaphezulu emzini wenkosi ophezulu. Labona ukuthi simile lama-blocksini siyabukela indaba enkulu ngoba uShembe awudeli ukumbuka. Ngesikhathi usuke umbona usuke uthandaza ukucela enkulunkulu konke okucelayo. Lase lisiqhweba, lasiqhweba kanje.
uMakhaza sagijima nomshumayeli uMkhize usewumshumayeli manje nezinye imfihlo ezazikhona ngaso sikhathi sangena ngaphakathi sasesishaya ulayini masishaya ulayini ngithi ngaba unumber 3 ngathi wathi Shembe meqale ehamba ngegijima ngolayini ngayibona sengile emuva mhlambe senguko9 lathi nikelisa unumber 3 laselim lapha mngwami kwaphela konke ukuthi uzothini ubiza unumber 3 uthi akakhulume kodwa usela ngaphambi kwami la ngikhona ubiza unumber 4 kodwa umile la ngaphambi kwami uthi bantwana benkosi sheshisani kuMakhaza sheshisani sabika angazi noma imali sasithathe sasingasebenzi sakhipha lokho esikhiphayo sacela uNkulunkulu wayesethula wabambelela la wathi yini konakelephi mangibika lenkinga engangibika wathi siyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe akusize akhanyise izinto zakhe inkosi kubusise ngiye ngithi noma ngicabanga manje ngithi uShembe wayethini ngesikhathi ngibika lenkinga engangibika ngiye ngithi noma ngibuka ibanga esengilihambile ngithi hey uNkulunkulu ubona kude ukuthi ame mawusuka ukhuluma athi niphendulane naye khona indaba esuke ibuka indaba ekude esisuke singayiboni thina basemhlabeni lolu thingo lolu sihlakaniphele kulona abantwana benkosi besifunda le Mlazi eComtech sihlala ngaphakathi esikoleni sathi masifika esikoleni bezikhona ingane zamaNazaretha safika thina ubuNazaretha sabukhulisa asangayifihla ukuthi singamaNazaretha kwathi makuyilanga lokuthi sesiphuma esikoleni emva kwesithathu sibizane siyingane zamaNazaretha singene erumini sasithi dormitory sithandaze sibiza uShembe ukuthi makuyisonto siyiswe inkonzweni phela zesikole zabantwana benkosi abasindisiwe sithi masifika lapha yana kufike kuwingane kubizwa lamagama esingawazi ziwe ingane ivukwa amadimoni sifonele emakhaya nabo abantu bayawe esikoleni bayagingqika bathi abazali bethu fakana amafoto ngaphakathi abantu bantwana benkosi uNazaretha ababuthandi uthi umuntu mengabuthandi uyazi ukuthi njoba silapha nje kwakugcwala kangaka esontweni lesikole sasisonta kulona makuyisonto kuyimpoqo ukuthi siye khona masifika lapha abantu bazofike bekhulume ngoShembe kabi sikhona singabantwana bamaNazaretha bagegeza thina bayazi ukuthi ikhona ingane zamaNazaretha bazothi mabethandaza ke kuwingane ziquleke ivukwa amadimoni kodwa lezi zamaNazaretha engabi nalutho kube yithi esithandazela laba esebewile ukuthi uNkulunkulu akabavuse kuhambe kwahamba abantwana benkosi esibambile le ndaba kaShembe sikhuluma le ndaba kaShembe nothisha omkhulu wethu wasebuthanda ubuNazaretha wathi amaNazaretha wenze konke ngentando yawo la esikoleni ayikho inkolo evinjiwe wathi abantwana bamaNazaretha laba engibaziyo abazogundiswa ngenkani kwadlula isikhathi kuthe sesenza ugrade 12 osekufa ingane nje esikoleni ngendlela esingayiqondi sasesiya kuthisha omkhulu sakuthisha omkhulu sicela ukuthi sihambe siye eJudiya othingweni lenkosazana siyoyibika le ndaba bese usicelela nesikole sakho ukuthi siphase kahle sabe sesiqoqa imali umnikelo abantwana benkosi emalini ophiwa yona ekhaya mawuphiwa 200 ngenyanga saqoqa saqasha imoto sagibela sakuShembe uthingo lenkosazana sihamba nomphathi wesikole manje mayefika lapho umphathi wesikole akufani nasesontweni lakhe lana yinkumbi ngenkumbi zabantu wasiphelezela umfundisi umjado waseJudiya omdala sangena othingweni lenkosazana sathi masibika uNkulunkulu wabika lonke usizi kuthisha omkhulu lesikole wasibikela nathi wasicelela siyiclass la ngaleso sikhathi ukuthi siphase kahle lase siphethe isipho la sothingo sithengwe yingane ngikhuluma ngokuthi asifunda grade 12 ngaleya minyaka nezinga lemali lasephansi siphethe umjiva la kababa siphethe isumbrella siphethe nezicathulo wasesibusisa uNkulunkulu
Kubonakala iy'ngane zesikole engitanza amabhantshi lana egqoka amablazer. Kuthiwa ezaphi lezi ngane? Uthi uThingo lenkosazana, hawu, nisuka kude kangaka, nisuka eMlazi. Kwathiwa Nkosi yamakhosi, lase lisibusisa uThingo, lathi imali isibusisa, kwase kuma ukufa. Leli klasi leli engikhuluma ngalo lathola u-98% elalibusiswa uThingo lamakhosazana. Kuthena kwase kuba ukhondolo-ke leminyaka yonke-ke noma sesiphumile thina sibishiyile ubuNazaretha manje ukuthi iminyaka neminyaka sebeyohamba beyothingweni lenkosazana beyocela abakucelayo. Kwathi nangonyaka olandelayo kwabanjalo. Kuthe khona umjiva nje uThingo oluvela kuwona omaruni lulapha phezulu endlini yokubhabhadiswa wawukhishwe iy'ngane zase-Comtech lezo lo mjiva kababa. Kuthe noma-ke uNkulunkulu ngifuna ukukutshela ukuthi ubani. Wathi iy'ngane zasey'thenga isicathulo esiwusayizi o-wrong eMega City. So Thingo lenkosazana ziqashile imoto le besihlale siqasha iminyaka ngeminyaka. Kwase kuthiwa kulo muzi imoto inenkinga, ayiphilile kahle, angazi ukuthi kwakunankingani emotweni. Zahamba iy'ngane ibheke eJudiya ihamba iyenza le nkinga. eMega City kuvalwa ngo-5 makuyisonto. Mabefika othingweni luthi uThingo, awu, nithengiphi bantwana benkosi lezi y'cathulo bantabami, ngiyayithanda kodwa manje usayizi eziwuthengile iy'ngane akuwona usayizi oThingo, usayizi omncane. Kuthiwa wabesekhipha uNkulunkulu wababusisa, ngangingekho-ke ngalowo nyaka ngoba sengiqedile. Wayesekhipha umnikelo ubaba wathi, awu, nakhu umnikelo wenu, nizohambe nidle endleleni ngoba nisuka kude, nisuka le eMlazi. Kodwa bantabami ngifuna nihambe niyongishitshela lezi y'cathulo ngoba ngiyayithanda. Kuthiwa yayithi mayisuka imoto eJudiya ibheke eMlazi, ayizange yaba nenkinga, yaqashula nje imoto. Kwathi noma sesishayile isikhathi sokuthi ngabe isitolo sivalile, iy'ngane zase-Comtech zafica isitolo singavalile sivuliwe. Bathi mabefika banikezwa lo sayizi abawufunayo, kwase kuyavalwa esitolo. Yake banankinga imoto isuka eMlazi ibheke eJudiya futhi yaqashula imoto. Bafike bayibeka phambi kwababa, ubaba wababusisa. Bathi masebesuka eJudiya sebebuyela eMlazi yavuka inkinga yemoto. Wena ungathi ushembe ubani? Manje bantwana benkosi sengihlala phansi, sekuyenzeka ngelilanga iy'ngane lokhu zingifonela phela basemva kwami. Asizoba nenkonzo ngeSabatha emaklasini phezulu. Simeme ney'ngane ey'hlala ngaphandle zama-non border ukuthi ifike esikoleni sizokwenza inkonzo yeSabatha lasemini. Bangene-ke esikoleni babikele ama-security-ke abantwana ukuthi kuzoba nenkonzo yamaNazaretha yey'ngane ezobe ikhona la esikoleni ey'funda lapha. Sizokwenza nje inkonzo yeSabatha. Ngicathi khona ababefuna ukuhlanganisela ubaba futhi eJudiya ngoba kwase kuwukhondolo ukuthi unyaka nonyaka siye eJudiya. Makwenzeka lento sekufika lapha ema-security nomama kuthiwa babe bathathu. Bathi sizwile lapha esikoleni ukuthi kunenkonzo ekhona namhlanje. Sithunyiwe uThingo lamakhosazana ukuthi asize kule nkonzo sizoyithamela. Ama-security-ke mesetshela iy'ngane phezulu ngoba kukhulunywa ngo-over ukuthi khona omama bezayo lapho abazokhonza nani abangamaNazaretha. Zithi iy'ngane zababheke omama kwaze kwaphela inkonzo kwaze kwashona ilanga. Labo mama bangena esangweni bezokhonza babonakala bengena baziwe ukuthi baphumaphi, abazange batholakala. Manje singathi yini lena bantwana benkosi? Sidlalelane ngothando olungaka. Sathi sesikhethiwe sikhethe uShembe emzini yobaba bethu nasemakhaya enu, mhlawumbe ukholwa ngawedwa nasenijeka umsebenzi kaShembe. Mawujeka lento lena uyaphi ngomhla uphela? Akuyona into yokudlala le bantwana benkosi. Sibabukile abantu namanje sabuka abantu beshayisa ey'ndongeni ngoba bajeka umsebenzi kaNkulunkulu. Asiphathaneni kahle bantwana benkosi, siphathe kahle ivangeli ukuze ivangeli likaShembe lisabalale wonke umhlaba. Inkosi kusenikuzwile. Ngibingelele ihamede kaNkulunkulu, ngiyaxolisa Ntatsuthi, ngiyaxolisa. Ngisukuma nokubingelela ihamede kaNkulunkulu. Ngizobingelela isihlalo sobukhosi u-227
angiphiwanga kahle ukuhlabelela, kepha uma ubhimba ubhimbela inkosi, konke kuhle phambi kaNkulunkulu. Nkosi Baba, ngiyakuthanda, kepha wena awubonakalini. Oh, mamina. No, mpola. Ngiyabonga, ngixolisa uNkulunkulu ukuphazamiseka umsebenzi wakhe ngokuhlabelela. Konke kuyasinda phambi kaNkulunkulu nokuma phambi kwenu. Kepha siyabonga ithuba esiphiwa lona ukuba kube khona esikushoyo ngoNkulunkulu wethu. Uthingo laluke lishe lithi bayakhuluma ngemlomo bathi bayangithanda, kepha ngey'nhliziyo zabo abangithandi. Bonke bathi uthingo siyaluthanda, kepha izenzo zabo ney'nhliziyo zabo ziyamphika. Wayesho ethi njengoba sila, alukho uhlobo lomuntu olungekho la. Uphethe yonke inhlobo yensizwa, futhi ngampela uyabona lapha eMnazaretheni ukuthi uNkulunkulu ubaqoqile abantu bakhe. Khona lonke uhlobo lwey'honga, kepha uNkulunkulu ngoba ekuthandile uyakugoba konke lobo bugora nobuhonga, uphenduke ube umntwana kaNkulunkulu. Kuwumusa kaNkulunkulu lowo, nokuthandwa nguNkulunkulu. Okubi kunakho konke, uma sebengaphakathi endaweni kaNkulunkulu, bese kuyavuka ubuhonga nokugora. Ukhohlwe ukuthi ukuphi njengamanje. Ukhohlwe ukuthi usukile emndenini wakini, wathi uyakwaShembe. Uma ufikile kwaShembe suphenduka sekukini. Sukhohliwe ukuthi uphumeleni kini. uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uyasho ukuthi uma ngabe inkonzo isiphumile goqa isicephu sakho uphume uhambe. Akekho umuntu onendawo la, indawo kaShembe yonke le. Kubuhlungu-ke kulaba bathi bona baney'ndawo zabo la, kepha uShembe akaza kusho ukuthi umuntu nomuntu khona indawo yakhe la osokufanele ayibekelele. Thina sazi ukuthi abantu ababekiwe lapha ngokukaNkulunkulu abagcotshwa ngokuhlukana kwabo ngey'gaba zabo. Thina singabalandeli bakaNkulunkulu, singabakhonzi bakaNkulunkulu. Asimthandeni-ke uNkulunkulu. Ngenhlahla unyazi lwethu liyasithanda, luyasivikela ngey'khathi zonke. Luze lusho lithi ningibona ngiwumuntu phakathi kwenu, angisiyi umuntu mina. Nididwa ukuthi ngiphakathi kwenu ngihamba nani. Yonke into oyenzayo liyayibona. Kuyinhlahla-ke lokhu uNkulunkulu ekuxwayisa ukuthi konke okwenzayo ngiyakubona. Nababenzi bokubi uyababona. Athi mina ngiziqu 5 ngingedwa. Ubani wena?
okusho khona ukuthi uNkulunkulu wethu ngaso sonke isikhathi uhamba sikhumbuza ukuthi okwenzayo bhasopa, ngoba khona isikhathi lapho kuzofanele khona ucacise ukuthi wawenzani. Wawuphikisana nami, awudelanga nakubaba nakumkhulu namanje. Kufanele uma ngabe uNkulunkulu engakakuphenduli ungalilahli ithemba. Lana ebuNazaretheni kufuneka isineke nothando. Ingakho ngaso sonke isikhathi uma usebuhleni noma ngabe ukuphi emhlanganweni kaNkulunkulu kuyaphushwana, kuyabangiswana ngomsebenzi kaNkulunkulu. Wonke umuntu ujahe phambili ukobona uNkulunkulu noma ukobona imisebenzi kaNkulunkulu emihle. Uma ungakujwayele lokho uyathukuthela, ukhulume kabi. Uma udriver wemoto ngelinye ilanga sesihamba lapha siphuma ebuhleni enye inkosana, ngizothi inkosana ngoba phela sonke uma sesilapha wonke umuntu inkosana. Ukuthi kuwena kwenzakalani asazi. Bayamtshela ukuthi akame uphusha abantu ngemoto. Phakathi kwabo labantu abaphushayo khona nomshumayeli. Uthi akaboni yena ukuthi ngiyahamba la. Njengoba belawula indlela umsebenzi kaNkulunkulu, babeki ukuthi abalawula umsebenzi kaNkulunkulu. Kuyaba wena usuka nochuku kini usuyolenza lapha. Ngasho sathi Nkosi, God, sephusha nomgcojo kaNkulunkulu ngemoto. Kubuhlungu konke lokho. Kuye kufanele sikufunde ukuzotha nokuthoba endaweni kaNkulunkulu, noma ngabe kuthiwa uyazazi ukuthi wena ubhedelwa. Khona abantu phela baze beyincome bethi mina ngibhedelwa. Awubhedelwa kimi, hayi endaweni kaNkulunkulu. Fanele sikuhlukanise lokhu. Uma uzazi ukuthi awubhedelwa, yebo siyavuma ubhedelwa. Kuphi? Kwenzekini-ke nabakini, hayi endaweni kaNkulunkulu. Siyanicela umoya kaNkulunkulu. Lalusho uThixo lithi uma kukhona la ningaboni kahle khona, bonisanani ngomoya kaNkulunkulu. Nibuyisane ngomoya kaNkulunkulu. Angazi kangakanani umuntu ohlula usumncenga bekuyena onephutha kodwa ahlule. Kuthiwa myeke lowo muntu ngoba phela uzamile wahluleka. Kepha kuthiwa ungamdeli. Ngocela abanye bevule lapha eBhayibhelini uFilip 2 verse 2. Nakuba ngasiyo umuntu ojwayele amaBhayibheli kodwa nami ngitheke besho nje. Ibe sifundele lapha. Nomunye ngabheka kuPetro 1 verse 8. Sobuyela kusihlabelelo lesi esisididile. Sisincenge nje. uNkulunkulu uyosikhumbula. Nkosi Baba, ngiyakuthanda. Wena Bata.
Sithini manje. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Uthi uNkulunkulu asenze ukujabula kwakhe kuphelele. Yize nibe nokuqonda kunye. Sibe nokuqonda kunye okusho ukuthi esikwenzayo ethempelini asibe nokubambisana sibe munye. Nibe moya munye. Uma ngabe sivumelana ngento ethempelini ukuthi khona izinto okumele siyilungise, masibe munye ukuze leyo nto ikwazi ukuthi iye phambili. Nibe nhliziyonye. Sibe nhliziyonye. Beyeka abantu ukuthi uma kushiwo izinto la beqale bebe maqoqoqoqo. Beqale bevula ama-meeting abo la uNkulunkulu angawafuni. Ningenzi lutho ngenkani. Bese yasicela-ke ukuthi masingaphoqi ngenkani Nangokuziqhenya. nangokuziqhenya. Kepha ngokuthobeka kube yilo. Kepha ngokuthobeka kube yilo enze sengathi bahle abanye kuye kunaye. Yebo. Uthi uNkulunkulu noma uzibona wena ukuthi mhlawumbe ungcono, thoba wehlele ngezansi ukuze nabo bezibone ukuthi bawutho ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu uyasinxusa lapho ukuthi asikufundeni ukuba munye, sithandaneni, uma senza izinto sizenze ngokubambisana. Amen. Akube yilo angabheki okwakhe, kepha abheke okwabanye. Wena onento ethile ungabukeli okwakho kuphela ucabangele wena. Asibukeni sonke ngokuvumelana senze lapha nje yonke into iyasikhuthaza ukuthi asiyeke umuntu ukuba ubhombela kwakhe. Le ntshumayelo engayithola lapho ukuthi musa ukufunda ukuba umholi, uhalela ukuba umholi kanti uyivila. Ufuna ukuhola abantu kanti uyivila, wazi lutho uvimbela abanye abantu engabe benza umsebenzi kaNkulunkulu. Anibe nokuqonda lokho elinakho kuKristu Jesu. Uthi uNkulunkulu masibe nokuqonda ngaphambi kwakhe unyazi lwezulu. Nkosi kubusise. Amen. Ake sikufundeni lokhu ukuthi uma ngabe ethempelini kuvunyelwana ngokuthi sicela senze njalo, niyazi lento esenza sijabule ethempelini. Mase sishaya ulayini la. Leyo nto suke senza ngothando. Ngoba sifuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ube muhle. Musa-ke wena bese ufaka lo moya omubi osuka nawo kimi bese uza nawo la endaweni kaNkulunkulu. La uNkulunkulu uyasicela, uyasinxusa ukuthi asikujwayele lokhu ukuthi sibambisaneni, senze izinto ngokubambisana, sithobelane. Noma ngabe kuthiwa wena uyayibona ukuthi ungcono kunomunye, kubeke eceleni la. Ubeke nje eceleni la enkonzweni, ukubeke eceleni la uma sesenza umsebenzi kaNkulunkulu, sikwazi ukuqhubeka siye phambili. Ziningi izinto ezisazokwenziwa lapha ezihle ezifunwa uNkulunkulu endaweni yakhe. Kumele lokho sikukhuthalele, ningapheli uthando. Sicela nje ukuthi uma ngabe kuthiwa agudla imvulaphu, uyigudle imvulaphu uma kufanele. Kusho uNkulunkulu, kusho iBhayibheli. Liyasikhuthaza, uyasikhuthaza uNkulunkulu. Amen. Asiluthandeni unyazi, ziningi izinto elisenzela zona, isho emakhaya lapho esiphuma khona. Ilento isikhathi esiningi thina abantu sinokunganaki kuphela uNkulunkulu umkhumbula ngoba uhluphekile. Uma kukuhle uthi wena wenze ngokuhlakanipha kwakho. Lokho kuhlakanipha ukuphiwa ubani? Ngoba konke ukuphiwa uNkulunkulu. Ukuphila kwakho ukuphiwa uNkulunkulu. Ukuvuka kwakho uzalana ukuphiwa uNkulunkulu, kodwa manje bese uyibona ngathi wena useke kakhulu. Awukwazi ukusa ngaphezulu kwaNkulunkulu wakho. Siyanicela nje ukuthi simthande uNkulunkulu wethu, simenzele izinto ezinhle, naye uzosithanda ngekhathi zonke. Amen. Bese siyakufunda futhi ukubonga. Uma kukhona into akwenzele yona uyibonge. Ngoba siyakuthanda ukucela, njalo siyacela ubonga nini. Ubonga nini uNkulunkulu. Siyabonga amazwi uNkulunkulu asiphe wona enkonzweni yasekuseni. Amen.
Ngiyayikhetha inkosi enhle yasehlini kwamaNazaretha unyazi lwezulu. Ngibingelele kumshumayeli nakumkhokheli nakoma nakobaba ayonke amede kaNkulunkulu. Amen. Ngixolise kubaba bengithi ngizama ukumjombela ngoba ngisakhula ekhaya umnewethu mebuye esilungwini sesihamba sasihamba phambili sibhula amazolo bese ngisaba ukuthi ngizosalala ngemuva abadala bahamba phambi kwami ngizoba nenkinga ngemuva. Ngiyaxolisa kakhulu ke lapho ke. Amen. Ngikhumbula enye indaba ngiphuma emanzini ngathola iyalo ukuthi uma uphuma emanzini kufanele uye kini uyokhomba ukuthi sogqoka ingubo emhlophe. Nami ngenza njalo ngaya ezweni lakithi kaMhlabelingane. Ngase ngiyavuka ekuseni ngaya ethempelini langakithi ngaphe ngakhonza nje ngase ngiyabuya ntambama. Mengibuya kunomakhelwane wami lapha wakaGumede, usisi wakaGumede. Bese ngibona ukuthi hawu senginazaretha bese ngiqhweba ngisondela kuye. Uthi kimi sibhodi so iNazaretha thina yebo. Uthi hey uShembe ngiyamazi. Bese ngiyaxakeka hawu umazi kanjani uShembe? Ngoba ngiyazi ukuthi udlale lokhu kudla kwababa abakhulile. Bese ichaza indaba yakhe. Uthi bhodi uyakhumbula ngihamba ngemzini. Mengifika emzini ngifika ngihlale. Wase kukhona ukuhlala esibelethini sami sengathi ngimumethe. Ngithi yebo ngiyakhumbula. Uthi kuhamba isikhathi ngihamba ekliniki waze wafika isikhathi sokuthi kufanele ngidilive. Ngayolinda esibhedlela. Uthi ngahlala wathi ngenyanga yesi-11 wase kufika umunye udokotela ezongibheka watholakala ukuthi lento engimumethe akho lutho. Uthi ngahlala ubaba nomama bangilanda esibhedlela base bengisa endaweni lapho ngathola khona usizo enyangeni. Uthi ngafika ngaya enyangeni inyanga yayiseyikhipha lenyoka eyayihleli esibelethweni sami. Ngoba khona abantu abagangayo baganga ngezinto ezingafanele bakusukele nje ungenzeli lutho kumuntu. Bese bekugadla ngalezi zinto. Uthi bhuti wayeseyikhipha meseyikhipha ngase ngiphindele esibhedlela. Ngizama ukuyisheshisa le ndaba ngoba isikhathi sesihambile kade futhi akumina ngedwa. Baningi abenze emuva kwakho labakhulu. Bese isheshisa singayisheshisa. Uthi ngafika esibhedlela mengifika esibhedlela udokotela wayesesikhipha isibeletho kimi. Mesikhipha isibeletho wayesesho ukuthi impilo yakho yonke ngeke usawuphinda umthole umntwana. Awu ngase ngiyaxakeka hawu ithini ke manje usisi. Uthi kwabonakala ukuthi emzini ngeke ngisakwazi ukuhlala ngizoba sengihlalelane ngoba vele umntwana ngeke ngisamthole futhi indaba yami seyiphelile. Uthi njengoba ungibona nje mfowethu ngayifaka ephuzweni kungenxa yokuthi ngase ngikwazi ukuthi indaba yami iphelile.
uthi ngezwa amaNazaretha bekhuluma kuthi uShembe uyasiza, uShembe uNkulunkulu. Uthi wasefika uShembe wafika ezweni lakithi uthingo lwenkosazana. Belifika ezweni lakithi uthi ngezwa bhuti ukuthi uShembe ukhona. Uthi ngangayi bhuti ukuthi ngiyocela usizo kodwa ngangithi ngiyofuna uqeda amaNazaretha amanga. Uthi ngafika uthi ngaba nenhlanhla ngafika abantu bebencane abaya kuye enkosini bayocela. Uthi ngaguqa ngafika kuyo inkosi uthingo lwenkosazana ngathi baba ngicela ingane yomfana ibenye. Uthi bhuti uthingo lwenkosazana lwagoqa izandla lwayibamba lathi hawu uthini? Wathi baba ngicela ingane yomfana ibenye. Uthi lase liyamoyezela lahleka uthi inkosi ibusi izoyithola ingane yomfana. Uthi bhuti nalapho ngangikholwanga ngathi awubheke sengidlale ngemali yami ngagibela ngeza la. Lo muntu bengitshethi uzobona ukuthi isibeletho anginaso. Leyo ngane izohlala kuphi ngoba isibeletho asikho. Uthi wahamba isikhathi sethola umngane wakhe omunye aphuza naye. Uthi kwaqala ke manje kwashintsha kuye empilweni. Nezimo zashintsha. Waqala waba muhle. Uthi kodwa nalapho wangakholwa ukuthi hayi udokotela mina wangitshela isibeletho wasikhipha ngasibona. Ngabe kuleyo ngane iqhamuka kuphi? Ihlele kuphi? Uthi ngenyanga yesikhombisa wasithi hayathi ngiye ngiphindele kudokotela ngoba lento iyaqhubeka kimina, lesi simo siyaqhubeka kimina. Uthi wahamba wafika kudokotela, mefika kudokotela wathi uyambheka udokotela wathi yebo impela ikhona ingane. Ihleli nje ndawo ngoba isibeletho asikho futhi iyaphila inalutho. Sibabaza lo uNkulunkulu maNazaretha. Amen. Akekho uNkulunkulu esingamlinganisa odlula uShembe. Noma ngabe inyanga impela oyihambayo zingakanani kodwa ayikho inyanga edlula uShembe. Amen. Uthi bhuti ngabuya ngangakholwa uthi ngaphe ngahlala ngathi hawu sokuqalile shuthi le nyoka sebeyibuyisile futhi lapha esifini sami. Shuthi izoqeda ngami. Uthi ngahlala waze washaya inyanga yokudeliver. Uthi hawu ngamthola ingane yomfana. Amen. Ngalo Shembe. Amen. Amen. Uthi ke bhuti into engikhathazayo ngasuka ngacela ingane ngathi ngicela ingane ibenye. Hayi satholakala lenye ngoba ngafuna ingane ukuthi ibenye yomfana. Sekuphela kwayo lenginayo. Uthi ke bhuti ngayithatha lengane ekukhuleni ngoba bese ngihlupha la ekhaya. Ingafuni ukuhlala la ekhaya ukuthi ngayisa kubo mengifika kubo hawu. Kanti ugogo wayo uyiNazaretha nomkhulu wayo uyiNazaretha. Uthi ke manje ayisafuni ukuvela nakumina ke manje sehleli lapha na. Ngithi mina yebo phela umntwana wasezulwini, isithuko sasezulwini. Akakwazi ukuhlala lapho kungelungile khona. Amen. Kaze mina nawe umntwana wangena phakathi kwami. Kathi ngiphume emanzini ngimphethe kanjani? Asahleli yini? Ngiyaxolisa amaNazaretha. Njoba ngiphakama nje ngithi angingene nami kulelichibi. NgoLwesihlanu oluzayo ngiyahamba ngiye emagqumeni angakithi. Ngiyohlasela komalume. Njoba ngiphakama ngicela engilozini asenhlanhlindlela ukuthi ayihambe nami ngembathe ngoba ngiyasazi isimo ngiyobhekana naso. Komalume usinjani? Omalume indaba yesinto abahambisani nayo. Kodwa ngijubile ngoba ugogo wahamba emhlabeni ngithi ngangilapha ko7 years noma ko6 years. Wahamba ngokuyibopha ngentambo. Akaza yenzele lutho kuze kube manje. Manje sengiyokhuluma leyo ndaba komalume ngiyoyithula kuleyo ndaba ukuthi asihlanganeni siyilungiseni le ndaba. Uma bethi amandla banawo ngizozinikela ngayo yonke indlela ukuthi kuhlanganwe kulungiseke indaba kagogo. Ngiyacela ke ngilozini yala ekhaya inhlahlindlela ngiyazi ukuthi hayi ngilahli. Mengihamba njalo ngiyayibikela nengiloza la ekhaya ukuthi ayihambe nami ingihole njalo
ingenzele okuhle endleleni ingavele bayelutho okubi endleleni. Inkosi kusenokuzwile. Siyabonga abantwana benkosi, amazwi asekhulunyiwe kakhulu. Sikhulunywe nathi, inkosi isibusise. Sizovala ngengoma yesithathu. Ake sididele ngale phesheya emakhosazaneni. Ala nithathele umbhobho nise enkosazaneni uZama asihole ngengoma yesithathu. Inkosi kusukuphakama kwebandla. Ingoma yesithathu bantwana benkosi. Oh